uma ingane manje ingane yami kusasa ngaphambi kokusasa uyangijwayela awungiboni mina angakakuzwa ukhuluma ngodaba lokuthi ngimukela ukunuka hayi ngikubuza ngiyakutshela nje angizelanga la uzokubuza uzokumema uzokutshela ngoba wena wangishiya ezweni uqhamuka manje uzongitshela ukuthi uboshiwe mina ngihlangana nawe ingane uyazi ukuthi ingane ubaba bemsengela ingane ingubo ubaba bemonza ingane uyawazi leyo nto kodwa njengoba ngicela ukuthi sikhulume eceleni kodwa uyazi kodwa impilo seyiphilile sekunayo njengamanje angisayibophezele ekuthenini mhlambe kube khona into soqhubeka nayo ngale mfowethu ngiyazi ukuthi wazi konke ngami njengamanje sengikhethe ukukhola mfowethu njengoba usungibona nje sengakhetha ukuba ngibese sontweni izinto eziningi kodwa ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi ngithembeke mfowethu ngiyacela mfowethu bese kukhulumayo nawe kungabe ukuthi kuzovusa ukuthi thina nawe sihambe kuphi nakuphi nawe uyasazi sini mina nawe mfowethu sazizama ngayo yonke indlela mfowethu yabona inhlalisuthi lo baba lo besiphusha naye umshikashile waphuma inamba nambi 5 years back and uyena owayephambili right sayishaya imali samshaya ucwebe right mase kuphunywa lapha sekubalekwa sekhaya mina ngesimo sokuthi mina ngangithanda into ezidle ngasa la ngaphakathi mase ngisele mina sazama futhi ima mase ngisele mina ngaphakathi esikhundleni sokuthi bangikhave ngoba amaphoyisa eseseduze bangishiya khona ngadubuleka kunokuthi angibhekhaphe ubaba lo ayikho into engase ngisho manje ngoba yonke lento enzeka yami ngehla ngaphezulu mina bengazi mina ukuthi usakhona bengazi futhi nanokuthi uyani babongani mina bengisiza ingane yomuntu engithandana naye yayibona lo umazi ukuthi khona umuntu wazana ngane kini kodwa bengazi umazi bengazi ukuthi uyena seyisho ukuthi uyena bazalo bumazi bengazi uyazi futhi ubaba wakhwasha manje yini into enza ukuthi ungamazi khona ubafuna ukuthi umazi phela ngithi uyabona ukuthi ngoba bona bebefuna yabona ukuthi yonke lento mina ngibuka niziboshwa leli nasi siboshwa angifuni ukuthi angichemile kodwa niyabona ukuthi icala lingana lisikhuluma ngalo la ukuthi ke vele thina sisebenza ngamaphoyisa uma ngabe sizokhuluma udaba phela thina sibhekene udaba esibhekene nje so mina ngifuna solution itheni umshado uyaqhubeka inkonzo yasimukela ilokhuzana isicelo songafu kwenzakalani ngifuna ngicacise lapho silanda umuntu obhalile athole solution phela ngoba mangathiwa singena kule history eninayo history enkulu kakhulu and khona umuntu oshasha omunye lapha phakathi kwenu khona engingafuni ukusho mina bengathi asengizohlela ngempotho ukuthi sihlangana kanjani sikwazi ukukhokhelana mina ngabe ukuthi mhlambe ke simtshelane uyena one yonke lento mina ngivele ngidideke yabo nje inkulumo masiza lapho uyena umuntu one yonke lento futhi awazi ukuthi uza bese uyikhuluma lento futhi bese uyikhuluma lento manje wenza ngathi mina ubaba wengane bengimazi mhlawumbe inento bengenza ngenhloso bengenayo inhloso mina ngangazi umuntu mina nanokuthi futhi impilo yami bengihambe ngihamba aphi ngizamile ukuyishintsha impilo yami futhi ngizamile uba umuntu emphakathini mahoke manje awumeke manje wendoda cela imali yami kodwa ikhona imali yakho ikhona kodwa manje imali yami la ikhona cha kodwa akuzuba lula kanjalo phela uyazi na imali thina lokhu saqala phansi sisha ngedep ngendlela yokwenza imali manje angikwazi ukuvele uzoyithatha imali seyisamba mfowethu nawo ufuna ungicabangela mfowethu ngicabangela mina sasebenza mfowethu nawe ngicabangela mina mfowethu sasebenza kakhulu nawe mfowethu ngicabangela mina nganginalo nawe uyazi mfowethu udla imali yami udla uma wengane kahle uyangijwayela wena
yimi wena yazi ibhadi lenzeka ngalezi isikhathi sisemshikashikeni wena lisuke yini singavele silungise uyakulunga yabo njengamanje Yini? Singavele silungise njengabantu le mina nqina ukubela ejele mina manje nizongeza solution manje ngiya solution anginike imali yami lo hlwane nani phansi ngihambe